bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kuhlwe emini umculo maskandi othi ukushelela ulimi ngesikhathi enqoma i-IFP emcimbini we-ANC bekade eqashe kuona ukuba ucula kuona wehle estage esenyobozela amalungu aleli qembu engasafuni nakumbona. Nginibingelele iphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngumfeze uNtuthungu wakho malo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha like hanzo phinde ngicela show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Kuhlwe emini umculo amaskandi othi kushelela ulimi ngesikhathi enqoma i-IFP emcimbini we-ANC bekade eqashe kuona ukuba ucula kuona wehla estage esenyobozela amalungu aleli qembu engasafuni nakumbona. Umphile uSmirnoff Gomedo odumele ngoma ethi imali yase-absa ayiqambe ngenyanga abhekene necala lokukhwabanisa imali yakuleli bhange umnumzane Khumbulane Mabalengo Ntombela wabemenye emcimbini we-ANC eekhankasela ukhetho lokuchibiyela emadlankala empangeni ngesonto. Lo mculo uyinyathele emsileni esetshela amalungu e-ANC ukuthi sanibonani niyabona kodwa ukuthi inkatha inthanda kanjani. Ubesho nje kanjalo nayo i-IFP binowayo umcimbi ebangeni elifishane ukusuka lapho bekukhona i-ANC iikhankasela lapha. Lokhu kucasula amalungu e-ANC abeselokhu echiliza ubala ethi makehle stage ugcine ehla esenyobozela engxoxeni yalomculi nelanga uthe kushelele ulimi ujwayele ukumenya inkathi egoli. Lokhu kwenza ukuba dideke agcine sebiza abantu be-ANC nge-IFP. Ubalula ukuthi ukumliswa kwabantu bengasafuni nokuza ingoma yakhe yodumo yakulezi izinsuku kumenze wabona ukuthi angabe asaqhubeka nokucula kodwa kube muncu isimo kuyena. Uthe uxolisile kumalungu e-ANC abasemcimbini nokubaqashi bakhe bebehlele lo mcimbi umusadladla region empeleni beqala impela ukumenya ukhongolosa. Ngakho ke kwabanye kwakheka isithombe sokuthi badelela abantu baleli qembu amehla akhavela abamnyama kubalola yena lapha uSmirnoff. Akubangela umculo kuphela ovelelwe inkinga ungizwe umchuno wodumo lokuxoshwa ukhosini FM kuthiwa ubeqashwe yona lembili emcimbi nakuba ngabanga esaya kowe-IFP. Ngokwemthombo unyundele ivideo ayenze ngaphambi kosuku kwalemcimbi lapha ememezela ukuthi uye emcimbini we-ANC ngesonto. Esefikile kuona ukhankasele obekade igaqele lesikhundla ngaphansi kwe-ANC kuthiwa kumele wangamukela kwamanye amalungu e-IFP. Ebuza uNgizwe ngokungabonakala kwakhe emcimbini we-IFP uthe kunezinye izizathu wangaphumela obala. Bafethu izonandaba esiniphathe zona namhlanje esithinta lapha noNgizwe emchuno kanjalo nensizwe uSmirnoff mayelana nesimo esimehlele lapha sokuthi agcina biza amalungu e-ANC nge-IFP kanjalo futhi nensizwa uNgizwe nayo ekhande ivideo lapha ukuthi uya lapha emcimbini we-ANC ekubeni bekade eqashe kuyo yombele lemcimbi okugcina kwenza ukuthi komunye umcimbi agcine engamukeleki ngendlela. Bafethu mhlawumbe ngakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlala lapha na comment section sidingide khona le ndaba. Ngenza ukuthi izona besihamba phambili namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bese nangilandela ku Facebook @radionkezo. Nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi nithanda kakhulu.